Inyanga yezulu iyona eyasifundisa ukuhlabelela kahle. Ngeke maNazaretha. Yake yasho inhlakazi, yahlabelela ndoda. Yasukuma indoda, yathi ayithula uyabhimba. Yahlabelela wena, yahlabelela indoda yathi ayithula wena uyabhimba. Yazi yasithatha isihlabelelo, yathi abakhunda amakhanda. Yathi bozungeza amacaleni. Yathi nabakhunda isilevu zabo. Isilevu zabo baphula. Oh yimi awumthathu wendaba madoda awu awuyeka nyanga izulu. Hey sabona. Yayisho la inyanga yezulu ithi vuthelani icilongo ithi batsheleni ithi sesilizwile ithi icilongo olezi lakhe ithi mazilazi awusonke isizwe ehe kusho umthakathi wendaba. Hey manazaletha kuthi angigiye inyanga izulu imi la. Hawu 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 hawu, sayibona inkinga indaba. He batho baba yayithi yathi mayingena eMgungundlovu enkantolo kuthiwa icala lizoba ujuqu. Yathi mayingena yathi Nkosi Nkosi wubusise ubusise lobu neze eta uNazaretha utabasi sitha zabo izitha zabo zihinga ozingabufu uvuke ayikho kwakumtshingo loyana. Angikhathali noma ungathini, kwakumtshingo loyana. Hayi bona zaletha indaba enkulu kanti icala liyophela. Ngibese ngithi mina anginazikhali anginazihlangu azokufikela umoya wami ngithi nathi igama lami seliyahlangulwa liyahlangulwa encwadini yokuphila. Ngithi shwele baba shwele nkosi ngihlali ngahlangulwa igama lami encwadini. Ngisho njalo mnazaretha oyingcwele, uma izitha zakho ziwuvukela hlabelela. Ushembe lona ihawu lami. Shembe lona elokufika awushemba lona wamenze njalo nawe kwakho ushembe umenze ihawu lakho lokufika. Ubani umuntu ongaphakamisa ivimbela umuntu ahambe phezu kwalo na? Mangena uNkulunkulu. Hey ushembe lona yawulam lo ufika. Shembe lona elo ufika. Omenze njalo nakwakho ushembe umenze ihawu lakho lokufika. Wathi mawulala ungalala ungashongo ukuthi lala nathi namhlanje na uthi ngalobu ebusuku ebona anamhlanje. Manje siyakuza izingilosi zokulala sukade umzi wakho. Wathi mawuvuka futhi uthi vuka nathi sawoka eyisa ongaleyo aleyomi ini aya Kanyi, kanyi, hisela, ogame, ehlae, ethunesi, esenhlezi, iyo, aze wakwenze njalo mNazaretha oyingcwele. Uyayibona indoda egqoka isigqoko esimnyama nomjivo omhlophe yozichitha izitha zakho, iyakuma esangweni ibagudluse abangafuneki bangene emzini wakho.